Ngalokho inkantolo ithatha isinqumo sokuthi njengoba besenihleli ndawonye nje for 12 years kuMihlabisa okhokha i-rent othenga igrosa owenza yonke into khathi wena uthi ubeka imali yokuthi uzolobola kuzofanele uMihlabisa akukhokhele imali yokuthi ukwestela isikhathi ekulethe enkantolo kuyena ongabuzanga kahle ukuthi wathi uzolobola bani. Leyo mali kuzoba imali engango 872 rand 39 cent bese wena inkantolo njengomuntu owahlala naye iminyaka emingaka umwestela isikhathi ngabe walithola ithuba lokulotsholwa womunye umuntu inkantolo ithi kuzomela umlobole kodwa ngoba vele usuyamlobola nje ezisinxephezelo uzomlobola njengoba ubethe ufuna inkomo ezu9 izwile inkantolo uzomlobola ngo9 kg wenyama yenkomo yasejwayelani ayihlanzi inkantolo hayi sibonge